Phumule ngobuhle masangweni esoko mayiphumule ngobuhle. Bazalwane, ubuhlobo esiba nabo nabanye abantu buyashiyana ngamazinga. Khona abantu esinobuhlobo nabo ngokwegazi, esizalwa nabo noma esizalwa yibo noma bazalwa yithi. Kube khona esinobuhlobo nabo mhlambe ngokumshado cishe nonke ninobuhlobo njengoba ningumhlangano kaAna nesibongo esithile ngokomshado. Kube khona ubuhlobo bomakhelwane, kube khona ubuhlobo babangane, kube ubuhlobo nabantu esisebenza nabo. Bonke lobuhlobo abulingani futhi bonke labantu asibaxoxeli ngendlela elinganayo, asivuli ifuba zethu kubona ngendlela elinganayo. Kodwa konke egcineni kuyini? Kubuhlobo. Konke egcineni kuyini? Ubuhlobo. NakuJesu kamavangeli asifundisa lento ukuthi ubuhlobo noJesu kabufani. Ubuhlobo noJesu kunjani? Akufani. Andilesi sifundiso samsa namhlanje ukuthi ake siyibambe lento yokuthi ubuhlobo bethu noJesu abufani. Sizwa namhlanje kuleli vangeli esiqeda ukulifunda ukuthini? Ukuthi uJesu wathandaza entabeni ubusuku bonke, wayesebiza abafundi, wakhetha abanye abaqamba igama lokuthi asizwanga yakhona shaya abapostoli, wabiza abafundi bakhe, wakhetha abanye wabaqamba igama wathi ntoni? Abapostoli. Kuthiwa mase bakhethile laba wehla nabo wema endaweni ezicaba kanye nebandla labafundi bakhe. Bese kuqhamuka abanye kuthiwa nezixuku. Khona nani futhi? Zingagcina kuthiwa ixuku nje, ziyabalwa indawo ezisuka kuzona bese kuthiwa zazize number 1 ukuzomuzwa. Hawu, sizwe kuthiwa khona lo muntu ake siyozwa. Hayi lokho yozwa ke lokho kunye nini niyokwenza kuyozwa indaba. Ukuthi ekhaya umsamo uhamba nje. Ukuthi ake siyozwa kuthiwa khona umuntu odumile lana. Ake siyozwa. Kuthiwa abanye babezele kuzophiliswa kuphi? Ezifweni zabo. Wabona ama-level. Bese kuthiwa abanye ngiyasola ukuthi laba babezozwa, kuthiwa babehlushwa imoya emibi kodwa banele bafika yabaleka imoya emibi. Bebengazela ukuzokhishwa imoya emibi kodwa ngokusondela yaphuma imoya emibi. Kuthiwa abanye nje babezele befuna ukumthinta. Babefuna ukumthinta. So uyabona ukuthi ubuhlobo noJesu bukuma-level ahlukene, kuma-level angalingani. Ngeke ngibhlukanise kanjena ke mina ukubusummarize. Ngeke ngithi khona abezayo nje kuJesu ngoba bezwile njengoba kushiwo, ake siyozwa, let's go and check him out. Khona bezayo mangithi uJesu ngizolo ngiphambanisa nesonto, ngithi uJesu nesonto, uJesu nesonto ngoba ibandla liwumakoti kaJesu Kristu, abashadileyo ke bamunye uJesu nebandla lakhe bayinto eyodwa. Khona abanye beze esontweni ngoba bazalelwa khona. Bakhula kiwo ngesonto kuyesontweni, siya esontweni. Azathi umuntu isonto lasekhaya, hayi bowazi wamuhle efishi. Nesonto lakini, isonto likaJesu. Hayi isonto lasekhaya. Abanye beze esontweni ngoba bezofuna into ezithile. Kuthiwa khona ababezofunani ukuphiliswa. Into yokuqala abayifunayo enkulu ukuthi bangayi esihogweni. Bazele lokho uma uJesu kungasuka isihogo, hayi bangayihlalela abantwana noJesu. Kodwa nje uJesu sizele ukuthi nje sibe right ukuze singayi esihogweni. Abanye bazele ukuthi bangcwatshwe kahle. So bazodlala umasingcwabisana. Ukuze bangcwatshwe kahle. Abanye nasemhlanganweni bajoyinela ukuthi bangcwatshwe. Ngeke ngihleke le ngithi uma ube nebhadi uthi usontela ungcwatshwa kahle, uma ushone kanti kuzogcotshwa umbishophi ngalomgqibelo. Ofata bonke ke mangcwatshwa umbishophi, ugcotshwa umbishophi kumele baye lapho. Uma ungangcwatshwa uthi hotsho khona eboxini usuloku khahlela uthi ukusonta kwami.
kube khona abanye abafuna ezinye izinto ngizocela ukuthi yena nje njalo umhlangano wakhe anabuhlobo kangako noJesu. Kodwa uJesu umbona njengalokho kuthiwa i-breadwinner noma i-blesser. Okumele lokho emgayela izinto ayicishe leyo phone bakithi silokhu siyibekezelele. So yena ulokho ezofuna ngisho engoma akayi nje ukuyodumisa uMaria phela hayi ngiyolanda izinto zabo. Ngisho ekheve yena njalo angisho ukuthi angenziwa kodwa njalo mpela. Okay? Bese kuba khona abanye abathi bangayihamba le ndlela kaJesu bese bethi hayi inhle le ndlela. Ilungile le ndlela. Ake ngiyifunde. Ngihambise kwakhe. Ngihambise kwabangcwele. So lo uzombona ukuthi ukhathazekile. Akagcini nje ngokuthi iBhayibheli esontweni lifundwa. Uyalifunda naye endlini kwakhe. Akugcini ngokufunda isakhiwo ngoba sifundwe emhlanganweni, uyasifunda futhi naye kwakhe. Uyazama nakwakhe ukuthi alungise yonke inkambo ngokwamandla akhe ukuthi umndeni wakhe uhambisane nezinto zikaNkulunkulu ngoba uconvince ukholisekile engqondweni yakhe ukuthi hayi ngathi indlela yokuhamba le. Yilo ofana noPetro ke loyo othi ngelilanga mekuthiwa namba abanye bayamshiya uJesu athi uJesu nani nifuna ukuhamba na? Bathi bona singasuka siphi ngoba amazwi okuphila kuphakade akuwe. Sebeconvince laba ngoJesu asigungqi lesi. Ngisho kubhede esontweni kubheda kanjani kubhede lathini kubhedani zilokhu zile ngoba ziyazi ukuthi zilandela indlela kabani. Hayi lezi ziyela ubumnandi mengabi mnandi. Meke zakhalinywa ziyadinwa. Meke kwathi awubone ukuthi awazizela ubumnandi ke lezi. Okay? Kodwa lezi seyibonile ukuthi iyona ndlela yokuphila, iyona ndlela engingakhulisa ngayo ingane zami, iyona ndlela yilezi ezibizwa ngokuthi abafundi. Bese kuba khona ezokugcina. Sister, ithina kodwa ngisazoyilungisa. Ezithi ke manje ngidela konke ngale ndlela kaJesu Kristo, sengizoba isithunywa sayo. Ngizodela ukushada, ngizodela imali, ngizodela umuzi, ngizodelani. Athi uJesu akekho washuyise nonina, odadewabo nabafowabo ngisho nezindlu nemfuyo ngenxa yombuso wami ongekaniko kalukhulu lapha emhlabeni nangale ukuphila okuphakade. Now umbuzo oqala ke ongubuzayo. Wena ungangiphenduli. Siphendule wena ubuze ucabange nasebusuku mawusuqwashile ngoba uzoqwasha namhlanje ngimcelile uNkulunkulu ukuthi akuqwashise. Khona uzoyicabanga lento engiyibuzayo. Ukuthi wena ukuluphi noma ukuliphi izinga lobuhlobo noJesu. Ukuliphi? Yabona? Ngithe sister ngizoyilungisa yethu nabo. Ngoba litheni ivangeli? Thiwa bakhethwa kwathiwa abapostoli kodwa omunye wabo wagcina emkhaphele. So nami nawe sister ukuthi silala sikhona akusho ukuthi sesiright. Kumele sigade ukuthi asimkhaphele mhlawumbe ngesimkhaphele ngomlomo mhlawumbe kodwa inkambo yethu ingamkhaphela nje umhlala ucika wena sister ukuthi usizile siliphathe kahle lelivangeli avulicula kahle leyo ngoma. Khona enye ngifuna uyi-add ubungiculele ngelinye ilanga ukuthi wena okhomba indlela uphinda ujike uyisitha mkhapheli. So akusho ukuthi mawukulevel ethile sekuright kodwa kumele uhlale uzisheka njalo yilona loyo akazihlolisise. Sengisho sonke ukuthi ufaka umqhele akusho ukuthi usuright. Umqhele ukubala nje kwasemhlabeni wangeniswa ngo1970 so sekufikile ubukhokha kahle akusho lutho ngobuhlobo bakho noJesu. Ukuthi uyayisontweni masonto onke akusho wena noJesu nobabili enaziyo ukuthi ubuhlobo bakho naye bumi kangakanani. Nanti liphuze lilandelayo. Akunankinga ukuthi ukuliphi level noma ukuliphi izinga. Amen bantu abathandazayo. Inkinga isuka mawusuyibeke ezingeni ongekho kulona. Niyayibamba? Ungabi namahloni mase kuvela ebusuku ukuthi hayi ungawugqoka uani usuneminyaka kodwa awukho kulelo zinga yingaphandle kuphela. Akunankinga lokho. Kodwa inkinga ukuthi mawusuphambi kaJesu uzenza ukuthi usezingeni ongekho kulona. Ngoba uJesu azi ukusiza phela ngoba wena uyitshela ukuthi ungcono. uJesu usiza laba abazibonayo bona ukuthi abangcono.
Angithi uyakhumbula umFarisi nomthelisi bethempelini beyothandaza. UmFarisi wafike wama wathi bheka Nkosi, nginikela ngokweshumi, wabala zonke lezi zinto, wayona egcine nje wayeqinisile futhi wayekwenza. Wayesethi angifani nalo. Lo amkhomba yena abala ngalutho wathi ngihawukele mina so. Uthi uJesu wahambe elungisiwe yilo. So sibizele enkonzweni yokuzibheka ngamunye ngoba siyomasodwa ngamunye njengoba besho umpostoli Paul encwadini ayibhalela abaseKorinto chapter 3 yokuqala ethi yiloyo naloyo kumele aziphendulele ngakwenzileyo esesenyameni noma kuhle noma. So mawuqala manje ke noma mangiqala manje ngithi Smile cha ufata impela sudonsile futhi kodwa hayi awukho kule level yabapostoli, usakule level nje yokuthola izinto bese utshena uJesu wangigcoba wanginika isakramento lobupriste ngaphakanyiswa ngabekwa lapha kodwa ngiphambi kwakho namhlanje ngeqiniso ngithi angikho kule level, ngaphandle ngaziwa ngokule level kodwa mina ngiyazibona angikho kule level. Then seniyaxoxa ke noJesu mefuna ukudlulisela ku level elandelayo akudlulisele mongcwele uthini kwesinye isikhathi akakudlulisi ngoba ufuna ukuthi uthobeke. Abangizwa ke manje akakudlulisi uyazi ukubuka abantu ngangibuka nje ngilinganise sisafunde seminari hey khona igenge yayithandaza sasifunda nayo ngebhadi ningayicotshwa ngaka ngazi kwenzekani. Hey ungabaze nje mina mengathi ngithi ngisheshe ngizele Nkosi yami kaze kuhamba kufikephi. Kodwa uNkulunkulu ngabona kamuva sengimdala ukuthi wayengithobisa ukuthi ngithembele emandleni akhe ngingathembele ekutheni ngithandaza kangakanani. Ngingathembele ekutheni ngisonta kangakanani, ngingathembele ekutheni ngihlakaniphe kangakanani. Kuthi unyaka mawudlula ngingaxoshwanga ngibonge yena ngithi awusimakade nami ngoJanuary ngiyaphindela. Akuke bengakukhomba ngithi ikona okungenze. Ngadlulelo onyakeni olandelayo umusa wakho kuphela. Naw mawusuwazi ukuthi udlula ngomusa ezintweni nawe abanye abantu uyobaphatha ngani? Uyobaphatha ngani? Ngomusa. So sithandaza zami ke yilo nalo akakasibheke ukuthi ngikuphi ebudlelwaneni bami noThixo. Bese ilungisa lento. Ngoba meke wangayilungisa uyofana noJudas. uJudas wayesebeke kwilevel ethile kodwa ngoba wayengazazi kwabalula kuyena ukuthi akhaphele futhi engaqali ke phela le nto ayiqali ngenkulu njengokukhaphela waqala ngomntshontsho isikhwama athi wayomphatha isikhwama ekuthiwa intshontsho kuthiwa wathi nale ntombazane uMaria eBrithani igcoba uJesu ngamafutha wathi hawu lamafutha bengathengiswa kuphiwa abampofu bese uJohane wayenamanga ngoba wayithathele isikhwameni sabapostoli. So uqala ngento ezincane ungabonwa umuntu zide zikhula igcine ichitha igazi elingenacala zingagcini lapho zigcina ngokuthi kwa wena uqobo uzibulale noma ungazibulalanga ngokomzimba kodwa uzibulale ngani ngokomphefumulo njengoba no Judas enza njalo. Niyabona ke lento ubuhlobo bethu noJesu nabona isihlahla akazi nabona isihlahla unolaya uze lobakho phakathi isihlahla sofa beliqala ukufika mangakafiki ukubisho singoma sonke yilento yokuzikelele manje abona bazongile nje kwiSMC komile konke ngaphandle kwakhe ingosami Because maqala imizulu isipile ifume kodwa nekoma leyo phakathi ngisho ngale ngibekana ngeke sipile njani lalelani ngekile manje into engicela mina njengomhlangano ake kube khona la noma ngabami awu amen nawo mfamo noma ngabawasho abazoba ukuze lesihlalo noma silizesomzayo bonke amanye amanye enyamezini izinto ngaphandle komhlangano
kodwa laba kwesiqinisekiso mhlayeni isivuno isihlahla sibuye sivuke ngoba siyasibona thina singaphandle kwenu somile sithandazela nje ukuthi khona ubumanzi obukhona phakathi khona ethi mhlawumbe usimakade ezonisa imvula futhi phinde umhlangano uvuke ube yilo amazithibe owaqala ube yilo amhlangano owawufundisa abantu amakhono okusebenza nokuthunga ethi omama bomhlangano kumele babe okhangezile kubele kulo mhlangano okuthiwa umama womhlangano khona indawo angatholakali kuzona abathi umama womhlangano kaAnwena oqala osho ukuthi la ikhasa amakatholika khonto umcimbi ezokwenza ngenkathi yokuzila nangenkathi yokulindela ukuza kwenkosi engagadile ukuthi ubone ubani umebonile umfundisi embuza athi nina maxoki niyeke ngiceba kumfundisi engawe uyaphenduka ngoba wenza iphutha uNkulunkulu abusise ushinyala kwezilakhe kule ndawo akhulela nginciphe mina uthi amazwi aphumile emlonyeni wami esuke ekuzindlini kwenhliziyo yami amkeleke uNkulunkulu idwala lami nomhlengi wami amen.